Sanibonani babukeli. Sanibingelela somkhanya kude TV nibingelela lokhulekana kwamthethwa endaweni yase Richards Bay eSikhawini eGobandlovu. Njengoba nazi ke babukeli ngihlezi nani la. Ngiyabonga ukuthi nani ninikeze isikhathi nisilandele somkhanya kude niqhubeke nikwenze njalo lokho uNkulunkulu uzonibusisa. Ngizokhuluma la ngendaba yasejele ukuthi ejele maniboshiwe kuyenzeka ukuthi uboshwe kuqala wena uthola ukuthi mhlawumbe ngeminye eminyaka kungena umuntu omngani wakho mhlawumbe yena ngoba wena uzongena ejele umusha umbone umngani wakho okade wamgcina umfice ngaphakathi ejele kufanele wazi ukuthi ejele akuyena umngani wakho lo ejele kahle uyafana nengane ukuthola ukuthi iyazalwa iyakhuliswa ngikhathi iphuma emhlabeni yabona thona ngubaba nomama awubani iqala lokho ifunda ngawani kumalunga omndeni izigcina irecognize ukuthi okay lo ubani nalapha ke ejele kukanjalo ejele uma usufike khona kufanele wazi ukuthi kufana nokuthi ukwenye indawo zoqala phansi impilo ukuthi lo muntu uyamazwa wakwambona phambilini kufanele wazi ukuthi akayena umngani wakho ngoba ejele kufanele wazi ukuthi ngoba ejele kunama gangsters ilento yenombolo ejele like 28 and 26 so uthola ukuthi lo muntu omngani wakho mhlawumbe ujoin inombolo wena uyafika awuyijoinile inombolo so angeke kwazi ukukhuluma nawe ngalendlela wena usucabanga ukuthi uzokhuluma noma ekunake enze lento lebeniyenza ngaphandle ngoba phela yena usuke senomthetho osumguidile la ukuthi kufanele ukuthi ebehave kanjani la ngaphakathi ejele lona okuyiwona futhi okwaziyo futhi ukuthi umcindezele uma seweqile ngoba ngesikhathi bemnika lento yakhe le bemtshela ukuthi fanele eyiphathe kanjani ngaphakathi ejele ubamtshela futhi besamtshela ukuthi if waweqa lo mthetho kuzokwenzeka lokhu nalokhu ukuthi bazokunquma noma bazokwenzana asazi noma wini ozoyenza asazi kodwa lokho ukuthi umngane ngoba usuyambona lapha kuzoba isizathu sizoba leso sizathu lesesenza ukuthi yena engabe close kuwena mhlawumbe ngakubona leso sikhathi mhlawumbe uyongena ngasema toilet uyakhona mhlawumbe ufika sethi ihamba kanjani shap indoda eyazi kanje bese mhlawumbe mayeke ukuthi akakangenwa ijele kakhulu mhlawumbe ngakhona ukukutshela kancane ukuthi indoda phela mina la ngaphakathi ngishaya umthetho so angikwazi ukukhuluma nawe noma ngenze noma yini ngaphandle kwabafethu labo kuyibona enginabe nombolweni so omunye umuntu uyeke efike ethena mhlawumbe efike ukuthi ngoba ufike ejele akazi umuntu efica umngane wakhe ngaphakathi embone ngamkhulumisi lo muntu osuke efikile ejele uba neenga ebe nesilonda sokuthi every day noma yena akayenza ukuthi cha kusho ukuthi lo mfowethu lwakasayena umngane wami usiyangijikela ngoba sengiphakathi kwabantu abaningi kangaka kanti cha hayi ngoba engakwenzi lokho ingoba umthetho wenombolo yakhe iwona osuke uyiwona kahle usumtshela ukuthi akenze njani so omunye kuyenzeka ehambe naye kuthothi wafika wabona umngane wakhe engamemukela uthola ukuthi nginaye uzogcina ukuthi athi nami ngithatha inombolo so that ngizokhombisa lo ukuthi lento akayenza kimi ngifika ejele angiyithandi naye ufuna ukuyenza mhlawumbe ebenamandla kanti uzothi mase ithatha inombolo ilakho lethi mase ithatha bese yabona ke manje ukuthi oh no inombolo kahle lo muntu aka wrong sonke lesisikhathi inombolo uyona emenze ukuthi enze lento akayenzayo angithi futhi umuntu kanjalo uthola ukuthi wena uyi26 yena ngeke efuna ukuthatha inombolo se26 ngoba uzobe efuna ukuba against wena ekukhombise lento awenza uzofunela ukuthi no athi ngivele ngibe yi28 yabo uthola mhlawumbe nakhona 28 ungela nje inkosi yamakazi imithetho yakho akekho umuntu osekwaqala wamxoxela nje ukuthi lalela ke lapha kunokuphila kanje 26 nokuphila kanje uthola ukuthi inombolo engakayithathi but bese amnikeza nje isigaba sokuthi ndoda ukuze uzokhetha fanele ukhethe usubunalo lolwazi nalo uthothi yena uzoyi28 wena ubukade umzimba usoyi26 angithi vele ufuna manje ukuthi yena uya ngalento ukuthi okay ngoba ngingapha kwa right laba bangapha left ngizokwazi ukushaya umuntu wa left bese efika ke nombolweni bese beqala bemtshela ngoba bemfundisa ke manje straight la sebemfundisa khona ilana ke sebona ke manje ukuthi no okay inombolo kahle iyona ekwenzisa izinto ejele ulawulwa iyona awukwazi ukuzenzela nje la bekuthiwa ufuna ini kodwa uma engahambisana nenombolo awukwazi ukuyenza lonto ejele so ngilekelela kumuntu othola ukuthi ungasho ukuthi ngoba ngezwe kuthiwa ukhulekana kwamthetho uboshiwe mangifika la ngifike ngimtshela ukuthi wena bengikubona emavidweni noma wena bedlala ibhola noma besebenza ndawo mina lapha mase ngithola inombolo ngizofana nomuntu ongakwazi
until ngize ngithola ukuthi ucashe ngakuluphi uhlangothi noma uthanda luphi uhlangothi. So ke umuntu ekhaya uzoya ngokolokho ukuthi no mina ngifuna ukuhamba ngithola umngane wami ngaphakathi ngizomfica vele zoxoxa ngeke kube njalo ngokwasejele ngeke uzokube njalo. So ke niqaphele ke lokho babukeli baningi abantu ke abathanda ukwazi ukuthi kwenzakala mhlawumbe omunye umuntu kungenzeka ukusize ngoba usuke ufuna ukuthi ngoba phela thiwa icala liyangena nje limbula ingubo lingene. Ngisho icala ungenzakala ukuthi ungahamba ngemoto ushayisa umuntu uthi vele azobulala emuntu kodwa usumshayisile umuntu uthola ukuthi ugcine wayekhothe wagcina wagwela omunye umuntu akaze ejele ukuthi uzosurvive kanjani. But ngicabanga ukuthi lokho okunye bakhona abakukhombisayo ukujabulela lokho sikukhulumayo ngokwejele ngenxa ukuthi nabo bakhona abakufundayo. But asikunyazi ukuthi umuntu ekwenza ubugebengu ngenxa yokuthi uyazi usejele ukuphila kanje mina ngizophila kanje no. Akunjengoba usho ngakuxoxela kanje ukuze kodwa mase ufika lapha but usangena nje eminyango wakhona. Khona into ezoshintsha yonke lento uthi okwabuka umuntu okhulekane imithetho ekhuluma kanje izobe sishintshile lento uzoyicabanga late lonto le mhlawumbe emvelo kusekwenza izinto eziningi ejele. So ke babukeli please ngicela niqaphe ejele ke nazi kanje na ke ejele uyabona mawufika ejele mbukeli iziboshwa lezi ngaphakathi ejele uma ngena abantu ejele ziyajabula abasha. Doesn't matter ukuthi umusha uthi uyaqala ukuboshwa noma uqala ukuboshwa noma uyashaya inombolo noma uyishaya kodwa nje uma kusuka omunye umuntu kwelinye ijele eza kuleli elinye zona zikhona ziyajabula zibuze ukuthi why zijabula zijabulela ukuthi mhlambe khona izinto ezinhle oyiphethe abazokhona ukuzidla noma bazokhona ukuyisebenzisa ogwayi noma yini futhi basuke benokuthi kungenzeka ama visit amabese kuwena mhlawumbe kungenzeka ukuthi nje ngoba uza la abakini bakuthanda kakhulu bazokuvakashela ejele nawe nakeni vele mabekuvakashela yila esebezosondela khona kuwe bencike kakhulu ukuthi cha no wena vele ngasuvakashela bazothola izinto. Into mina ngaku-advise ngayo esimene esikanjalo ukuthi ugcine mhlawumbe usuyibona lokho ulandela abantu abaningi ngoba phela ijele mfuna ukukutshela ukuthi uma niphakathi ejele into ikhulume nami ayigcinile kimi ngizoyikhuluma nabanye ngikhuluma kwezinye izinto ngoba ngenzela ukuthi uma kwenzeka wena uncisha mina kukhona abanye abazofika kuwena mhlawumbe bekhulume kabe ngami mhlawumbe befike bethi khona imithetho iyabheda mfethu hayi wena waza la kithi sizokubheka usibhemisa ugwayi ukhipha ugwayi lo wagwayi wazi ngoba ukhipha uzophi nami ngizobhema ngoba bewuthathile nje nami ngizobhema kuzoba owami. So mina into engaku-advise ngayo umuntu mhlawumbe uqalayo ukuyongena ejele mawufika ejele 1 uvela ube umuntu ohluphekayo ngaphandle uveze lolu sizo lokuthi wena nje ngalendlela ukuthi kungaphela kuma ugwethe mhlawumbe u10 years ubothi ngaphela ngisho 8 years ungakaze uvakashela umuntu futhi nje ungakumention nje kancane ukuthi khona umuntu ongakuvakashela ngoba once wa mention leyo nto leyo ngizokutshela ukuthi why ngithi ungayimention ejele mawufika fanele ubike usizo lakho lodwa ukhohlwe izinto eziningi uhlale nje nabantu ube nje like ngazi ngakufanisa nani ube umuntu ongagxotshwa noma ubani kungasizakala indawo ube leyo nto uyibukele phansi ngaso sonke isikhathi but uqhubeka ingqondo yenze njani uyisebenzise usurvive uzokhona ukuqhubeka uqede isigwebo sakho. Into yenza ukuthi ngithi like uveze usizi lakho lapha ngaphakathi ingoba lapha ngaphakathi into eyenzakalayo uma sebazi wena ukuthi uzovakashela wonke umuntu la ejele uzoba umngani wakho ngoba ezoba umngani wakho mhlawumbe kuzoba umngani mhlawumbe beze be more than 20 ngenza isibonelo mabe more than 20 fanele wazi ukuthi nabo abangani babo sebengabakho uyayizwa lonto. So okunye okuba inkinga ngoba sebengabangani bakho bonke okusho ukuthi wena mawusuthole something you have to share nabo futhi uzwe kahle mabe wafika lapho waxoxa wathi wena hayi mina bakhona abantu abazongivashela bazofika bazosuka ekhaya ngale khuleka bazokubhemisa bekunikeza yonke into egrand nje nawe ubona ngathi uthi hayi cha hayi bangithanda kodwa ubone uzobona ukuthi abakuthandi mhla kwafika ivisit la kini mabafika bazokuvakashela bazokwazi wena usabiza ukuthi ukhuleka lemithetho yalapha evisiteni cha bazobona ngoba phela lapha nejele manibizo kuba nelist ebhaliwe phakathi uma ufika antu lo muntu ofika ejele uzofuthi uzobona ukhuleka lemithetho bayabhala phansi ukuthi okay ukhuleka lemithetho bayazi bona ukhuleka lemithetho uhlala kephi iseli bazongilanda kuphi. So ke niqaphele lokho into kanjalo ngoba kuyenzeka uthola ukuthi umuntu ubona yena yonke into izakalula njengoba kuthiwa into yesiboshi iyakhuluma so sekuyilonto la iqala khona ukuthi la isikhathi sunento
sesizokhuluma isiboshwa manje sikhulumela ukuthi angithi wena uvezile ukuthi uzovakashela mina bazongivashela ekhaya bazongilethela izinto ezigrand kanje kanje okay sukuvezile lokho bakunikeza izinto zabo ungayicilanga but ke imali sesibona kumuzwa ukuthi into esiboshi siyakhuluma yilapho sesiqala khona ukukhuluma asicini phela ngokukhuluma ngomlomo phela vele iqala approach iqala ngomlomo then kuzoba nezenzo izolandela if ukhombisa ukuthi wena awusabalekeleli back so uyabona uma wathola ukuthi wena ayicha mina ngibe na visit mhlawumbe lifike before lifike uthothi ukuthi wena ngeke uzobe na visit umuntu uzovashela vele lo lababala ngaphathe ejele uzwe kahle ngeke bekunake ngeke bekuthathe njengomuntu oyiprofit kubona ngoba vele bakhona futhi abazobeke bedankela bekhombisa ukuthi ba grinding kodwa bengakuniki lezi zinto lezi engicabanga ukuthi ungayidinga mawusejele kodwa washo yila uzobona khona ukuthi umuntu umfice ejele akayena umngani wakho futhi awusoze waba nomngane ejele ngoba lapha ejele into esuyifunakala into yokuthi ngikwazi ukuthi mangigwetshiwe ngingezwa ukuthi ngigwetshiwe mangifuna ukugwaya ngikwazi ukuthola mangifuna into nje yabo ileyo nto ejele into ehamba kakhulu fanele ukwazi lokho otherwise okunye nokunye sekuzakhekela khona ngendlela so ngizama ukulekelela umuntu omusha mhlawumbe uyofika ejele mawufika nje ejele wazi usizi lakho nje kuphela oluvela phambili okunye nje khohlwa yikho ngishathi uyazazi unemali uyibekile lapho noma unani nani khohlwa nje lokho akubo kwazi wakho enhliziyo kuze nawe bekuthiwa kufika ivisit elikulethela ugwayi mhlawumbe o200 ukwazi ukukhipha e2 bengabinanda bazi vetho la uyayishizilela so ngisangilekelela ngabi lokho ke babukeli niqhubeke nesilandele njalo somkhanya kude siyabonga.